kube phansi abantu ngithi ngikhuluma nabo imoya yabo ibe phezulu bengiphose emoyeni. Hayi, it's simple sisi wami, asivumelane ngento eyodwa. Masifike lapha so delete ivideo sihambe. Kunjalo nje. You promise me? Yes. Uzakalana ekhaya. Oh, Wendoda. cha nanso into Waphinde eshondisiwe. wabuya futhi nalomuntu wakho la. Ngisinganixosha kanifaka indlela. Cha bhuti siyacela wehlisa umoya. Ngehlisa umoya. Asizile ngokuzolwa. Kodwa sithi ngihamba nananga umama ex yakho. Sizokhona udaba umkhwenyana wakhe angazi noma okokuqala nje uyazi ukuthi unengane nodadewethu lo esifika naye. Ya, ngikwazi lokho kodwa ke Hayi kangachazi. akangichazelanga istory. Kodwa bebe ngake ngakutshela khona ukuthi khona umuntu ekade ngibambisane naye and esinengane naye kodwa akusashada. Ngiyakwazi akusho lokho kodwa phela ngazi ukuthi Sahlukana. bahlukana. Okay. Kunjalo vele. Ngiyaxolisa ngicabanga ukuthi konke ofake ngokukhulumela afake ngokukhulume kuyiqiniso futhi kunjengoba kunjalo ngaqoqisile. Because sonke la sibadala. Oba kuhle So okay. Okokuqala ekufanele ngikuveze before ngifike kulokho esize ngakho. Usisi njoba sengishilo ngathi uyi-ex kananga ubhuti basabonana basenevideo bebabili besembedeni nananga ubhuti lo. Angani noma uyakwazi lokho. Yabona ke manje uzele khona ukuzoqhatha. Oye baba. Yebo mama. La cha ungamlaleli mama. Unevideo? Ungamlaleli mama lo. Lo mfowethu unami uyaqhatha. endlini kodwa futhi unevideo. Ivideo endala esayishutha kudala sayidelete futhi. No. Isahlayeleni lo video. Ungakhuluma mama. Yabona ke kuyimanje uzoveza imfihlo ke manje mama. Uzoveza imfihlo. Yazi ngiphila ngayo lo muntu. Mana wethu. Yazi ngiphila ngayo lo muntu smama. Ngifuna ukwazi. Kulezi inyanga lezi ezidlule ngike ngathi uganga ngifuna ukuqamba manga. Ngathi ukumntshontsha usisi lo yona ngathi ukumntshontsha and ngathi sengikhona mina. Bosanda ukuba khona empilweni nawe bengakakuthembi kakhulu uyabona kodwa manje busungibekile la ngoba sengihlala khona la ekhaya njoba mungachazi sengihlala khona la ekhaya okusho ukuthi busukhona sisaqhubeka ukuhlukana kade sahlukana kodwa untshontshana kona sike sathi ukuntshontshana naye yazona amahloni hayi awunamahloni cha uzokhuluma iqiniso hayi awunamahloni ngikhuluma iqiniso la mama emva kwaloko ke sebeqhamuka nalomfowethu lo sebezini naye usefuna ukulungisa ezakhe inkinga nomkhonyana wakhe shona phela ukuthi salethwa ivideo la phela ngithi zona inkinga lezi nanifuna ukuyilungisa ukuthi okay kube nevideo hayi ungakuveza ukuthi wena umDVDya imani ngitshela inkosikazi womuntu manisekameni why ungakuveza imani ngikhuluma yena unkosikazi womuntu phela unami kokusawona wena unkosikazi womuntu esashade nomunye umuntu uthi kwakusengowakho naye mina ngisakwazi ukumbona ngithi ngachaza wait uthini ke ngomuntu ohlala nakho uzongikhatha nomama manje uzongikhatha nomama ngathi ngikhuluma iqiniso naye ukhathile nje lalela wesisi bayabonana laba bayabonana yini inkinga ungafuni ingane ibuyisela ekhaya umyeni wami ingane ufunani ke la ufunani la yini lokho ngibonana imali ngizomcacisela umyeni wami 2 akahlukane nokungisendela amavideo ngizokwenza mina ngidinga iDNA yengane ingane lo amaphephethi nje yala ekhaya ingane sayithatha nakanje ayikho ingane kumele ihlale nenye into ukuyibona ivideo ngeyona yalo le ndala kuyatshela ukuthi ihlala angani phela ngizoqoqa konke komyeni wami nami ngiqoqa konke engafanele ashesha ikhokhele awubheke hayi wena uhlaza uthi ufuna ukubona amavideo nemase uhlala kuona kanje akithembi njalo wena ngizoyidelete mina ivideo ngangize lutho umyeni wakhe khokha mama iyona ivideo le yes iyona ivideo ke lena le ekade ngiloko kodwa hawu mama nawe wababaza kangaka athi ngibona sabe sonke siyababaza phela kubuka umama uthola izandla ekhanda umama uvula baba yiyo ke le video ke angilandela ngayo umyeni wakho uyabona sisi uyabona hayi mana umuntu afane kuqabane naye hayi mina hamba lo wakho ufike la yeka mina angikusukeli sisi lapha lutho nje ngobonela umuntu phela hawu umuntu afana
nangu umuntu oqhathayo Musanokulwa, nangu umuntu oqhathayo ayilwisana, musanokulwa. nangu umuntu oqhathayo Ayike. ngiyeke wena ngilwi naye siyalungisa la siyalungisa la nangu umuntu ofanekayo ashawe Musanokulwa. Ha, yilo nangu umkhathi Mano. Yamani! Mama kashema bani. Ngitshelile Uzulu wena, ushite wena ngeke uzulu nje la. angilwi Uthanda kulo. Manje yini lento yenza? Siyalungisa. Kala phansi phela mawuthi siyalungisa, silungisa kanjani uyabo nje ngiphethwe strike very too much manje mama, hlisa umoya mama, hlisa umoya. Yabonaka. Sengiyayisola ukuthi bengiyaphi nawe la. Okay. Ngakutshela ngathi uma uzala ophatha ama-bodyguard akho ngoba hlezi kunezimpi ngehlelo kuyakho. Manini musanukulu. nandoda yakhe ngilandelayo nandoda yakhe Musanukulu phela. iyona efuna mina hayi mina ngiyifuni yona sengaze ngayishintsha inamba wephinde wayithola nangu umuntu onenkinga Manini phela mana. ngidina kakhulu Into ekudingweni. ikhona into Bamba lo muntu. Ngakutshela ngathi langa lonke mina nawe yabona-ke leli langa lonke ngakutshela ukuthi nginesikolo. pho usibambelani isigora sakho usibambelani usibambelani usongibamba ngiyeke ngifuna ukuphithizela kwakhe lo Ngibona iBP. Qalani phansi phela sikhulume kahle lento le. nithi phela inkinga Wait. lutho nangu Manini. onomthondo hlezi umile angimtsheli uyazi naye Vele uqinisile. into zinomthondo omile Wena wazi bangulize nje. akhosagile la ngizolanda isalamu sami nami angisamfuni-ke ngoku angisamthandi njengoba naye wayesangithanda Hayibo. mina ungangikhuza Abafana bami ngizokaka. uba uzokaka Imali. Mama, ngifuze le ndoda yakho le enobhaxo ohlezi umile asixazululeni le. yini wena ufuna hlezi xazululo kwakho Manini bafethu. Manje ngisakwazi nokuthi ngibuke ivideo kahle ngenxa yokuthi Uzoyibuka kahle niyibuka ivideo bese ngiyayidelete nangikwazi nangu umuntu owevidiyo mina angihlangani naye Mama, asibayeke. Delete lapho mfowethu. Delete hayi man, uvela uhlale kuyona inkinga yakho uyibuka ungabusasuka.